Vandag ngishaye i-vlog ngisekhishini ngigeza izitsha, obvious yongisusa ekhishini ngifake esantini. Ngiyadlala vandag, bengiye eMexico, angibe prepared lapha ngigeza izitsha. Since vele bekunetha, ngiveze i-washing yami lapha, ngiyineke kwenye i-washing line, uyayibona ama-couch one way. Angithi yazi lapha phezu veze content creation, angithi uyazi ngiveza ama-customer lapha bewangijabulisile management vele. Vandag angivuke lapha, ngiphumele ngaphandle, uyangibona ngiqeda ukuvuka, mara le ntwana eyensama ayithandini anabolic fast grow. Ngithi wena mfana shisa ake ngisesigora kanti owasha staff namboots ajikijiki. Ngibuyele emzini lapha, ngishaya amaKanana Vista, ama-cash and carry, ayabona lapha sengiyafobela. Ngothi uyazi, first thing first, igawu la sezibhasi ozibona late lapho umama sungishayele round, angithi ukumdashi napanyana, yabona sengijulukile. Ngithi ayithi ngiyogeza, no fike lapha sengiceda ukugeza, ngithi ayithi ngishaye i-soccer player. Ngithi uyazi ngiyi-soccer player, bengidlalela i-Sundowns. Afile ngoba ngiyazi ukuthi ngisezopheka, ngingene emabhodweni vele uma ulady, ngiyazi bayasesipaneni, athi ngimshayele ibhodo before ngivaye phela eMexico. Baba ziyabuya, ngithi ayithi ngimphekele isiwanchumfule, angishaye lapha sengiyachopa, sengiyachopa. Ngathi uyazi ama-seasoning, ama-chop and chop, yabona anyanisi lapha ngiyayitobetsa, seshoda izambane, yabona i-green pepper ngiqede ngayo kudala ndoda. Angisabheke lokho, ngiveza i-mince meat yami lapha, ngithi ye wena mince meat lapha bengeza umsobho-ke bafethu. Kumantombazana kuyaphekiwa, kunokugxabhisa, nina niyaxabhisa nisenzela amanzi bese nithi umsobho lapha. Ngishuna umsobho, ngiyanifundisa-ke, ufaka wena bomaraja, ufake wena bomaKnorrox, ufake ispice sakho ukuthi salt kancane, hhayi kakhulu. Alapha sengivula amabhodo wami, sengiya-check-a lapha, ngiyagoqoza goqo goqo. Uma uziyoni uyayazi lento leya ukuthi yenzelwani, ukuthandaza amara bengenasikhathi, bengirobha lapha abantu asekhaya, ngirobhe vele, ngirobhe, ngirobhe ngize ngomdanso osangena. Ngithi uyangazi isikhathi bese sengishaya iplane yami, bese ifika phela. Ngithi uyasihamba ngama-flight, mantombazana kuyaphekwa, hayi lento nisenzela yona, nisenzela umxavazo bese nithi ukudla nifaka amanzi. Yabona lapha sengikushayela i-get ready with me, sengiyaqoka manje ngoba sengiyazi ukuthi kumele ngibe neat, ngiyobona abantu. Ufake ijini lakanokusho lapha boma-7000 ma unalo, ungasi-7000 angazi thi sikipa sami lapha se-Red Bed besibonisa boma-1.5, ife sakho sithenge nge-250. Hayi sorry, ma kubuhlungu, donse lapha boma half denim, angithi uyazi boma-2.5 nyana, angi-right. Ngikhiphe lapha iteri lakudura, like cheese lakudura, angithi uyazi celebration kaVilakazi maqeda ugora igoli le-Chiefs. Angidonse lapha wona bomabhathu boma-7000 each, angikhulumi maziphe eyi-one, u-left no-right, 7000, shuthi i-14 stina leyo. Akadlala abana bethu. Uma umjita-ke kumele ube ne-toolbox yama-chain, angidonse i-chain lami laphaya, qeda ukudonsa uyazi izawutheza lihlale plus nithi nina emakanini, ngithi izawuzetheze, ngikhiphe amacici ngiwaveza, angibheke iyachi yami ukuthi ithini. Hhayi ukuthi ngiva ngayo leyo, ngidrobhe e-airport kahle kahle, ngiyovanga nge-flight e-plane mode. Angithi mdanso nyana uyapho ungadansanga, akuvela umalankane ngokuqina angadlalela sinamakaneti babhalile ababhaya ngale ntwana le sibhaka naye sayishisa imakethe. Angithi uyangazi ngugreya, ngithi ayinayiza kanyana yami, ngithi my friend, give me cold drink lasishaya isiphi, angithole before ngishifta. Obvious afile lapho uba lami selifikile, ngithi ma-chance aso i-rap, yabona lapha sengu-N17 M57 highway on high road, I'm flying high like Michael Jordan, yes, cause of kind, yabona OR Tambo bangayazi naye OR Tambo. Ngiyadlala sengifikile eMexico, ngisho ukuzuma ini, angithi yazi ngiveza amabhodlela, into engiyithandayo lapha. Imanager begeza imoto ende ngifike nge-timing ebhede, sekangitshela ukuthi hambe efrijini uzothola iKanana Vista. Ngithi hayi mara ipool wine ngayiklinanga ngoba mina-ke niyazi bathi awuzoyiklina uma ufuna ukuswima. Ngithi efrijini uma ngithi xa ngibona u-green bottle, ngithi ayithi ngirelax lapha bengizuma ini, ngibona i-crush yami. Ngiyadlala, angisho ukudonsa umhlala phansi abafethu. Enye ivlog ngizoyithuna uma sengiyithuna lapha, aba sengirelaxile. Danko.